Kosisi ngathi angizwakali kahle, othi ngiyiphinde lenkulumo. Kuwukuba selfish kunini ukucabanga ukuthi amadoda azoba perfect. Indoda yakho uma isithandana nawe nje ngeke ishele muntu, ngeke ibheke muntu ngoba wena umuhle. Uthe uma uyibuka esibukweni wabona ukuthi uperfect enough ukuthi indoda yakhe ingangayenza move. Not ukuthi ayikuthanda indoda yakho uma ngabe ishela, kuyi-nature umuntu wesilisa uhlezi ehala, wothi kuchazele. Uyabona nina uthi uphuma endlini amabele wathe nswi la cleavage, wadonsa ijini yathi ne ey'nqeni uma ukuthi uyayigqoka ijini, bese wehla ama-parkings emotweni yakho noma wehle etheksini, ushelwa indoda yomunye umfazi, iyakuncoma ukwazi wamuhle, uyajabula, uyazazi vele ukuthi wenze sure ukuthi izokubona indoda yomunye umfazi uma ngabe uhamba endleleni. Yezwa, aniwabuzi la madoda anishelayo ukuthi uganiwe yini? Cha, kumnandi neshela nina. Yezwa, ufike ejimini ukhumule ugqoke ithayithi ethe shiye ingqene emnsinsileni la yaveza amaqheza ezinto, kumnandi amadoda abantu mebuka wena econsa amanzi. Bese ufike endlini ufune yakhe indoda ibe perfect for wena ngoba wena uyithungile uthalamedi yakhe indoda. Angithi wayibona imistake efonini yayo, usuyaqala usuthi hayi ngiyamshiya, akafuni ukukhula, akafuni ukukhula. Uhlala ube single, emva kalokho uhambe uyojola nendoda yomunye umfazi, ube yi-side chick. It's okay ngoba kwenziwe wena. Uthe uma uyibuka esibukweni wabona ukuthi ku-right uma kwenziwe wena. Yabo, asilimeleni bafethu iqiniso. Uyabona mina if ngahlala nje eduze komuntu wesifazane omuhle angithuli, inkosi yami, angithuli. Futhi lo wami useyangazi, uma kwabona umuntu wesifazane omuhle onezinqa uvela athi buka, buka unezinqa njengami, buka, buka izinqa, buka, ngoba uyazi, yabo, uyazi wangifunda, wangidadisha, wangi-understanda kahle. Ngisho ifoni yami akayithinti, angihluphi, angiletha amacala endlini, but nje ngumuntu wesilisa kuyi-nature. Wahlala eduze kwami umuntu wesifazane akwenzeki ngingakhulumi. Ngathi nhlala efonini yakhe ngabona ingane, awu wazi wamuhle ugeli, mesethi ngiyabonga, ngithi hey kodwa sinjani isikhwele kubaba wakhe. Sengingenile lapho, sengiphakathi i-trial leyo, yezwa leyo eshawo Elizabeth World Cup i-trial, ngiphakathi, yabo.